Awube ngibona uthando kuwe, awube ngibona injabulo, awube ngibona umshado andiweni uzonke. Indoda ngenze njani kushiye noma ungilinda baba. Sheshaya ethu. Hayi bo wendoda usibonile isikhathi? Sengiyaphuma. Sambe mfethu. We inkinga le yakho. Imake mfethu. Ngaze ngikhohlwe isipuni sami. Hayi bo ndoda beze sihambeni soba late uzosibona phambili. Hayi ngeke mfethu angikwazi ukuthi ngiye esikoleni isipuni sami singekho. Manje ngisho uzojikani pho? Ngiyaphoqa ndoda. Abeze sihambeni soba late uzoboleka irula abethi phambili. Awungeke ndoda ngcono ngisho ukuthi kube ngikhohlwe yipeni isipuni pho. Mfethu ntolile ukudla ngivele esikoleni. Hayi ukuthi ngiyele kona mfethu. Kodwa ngeke baba ngikwazi ukuthi ngiye esikoleni isipuni. Eh mfethu ayi sihambeni mfethu sihambeni mfethu. Hayi bo baba akekho mdala umuntu uzofunda namagqika. Umbonile uchimpanzi? Hayi bo, wafeyila futhi. Wola balofu ubani owafeyila? Chimpanzi. Angeke usemdala fana siyeke isikole. Hayi bo baba akekho mdala em high school khona amagqibha kabi. Bathi ifika ikole ayikavulwa nje ithini esipapayo. Usufuna ukujika uqamba amanga. Pho kwacweba kanje uma ukuthi seyivuliwe. Hey mfethu ushaya ulethi la. Engathi umuntu ngangakushawayo first day. Washise. Morning class. How are you today? How are you today? We are fine, thank you, sir. And how are you? I'm good, you may sit. Utheni se? Hayi ke baba kucebile ke mina bengingilibele ngijikeleza ngiqamba amanga for wena baba. Cha unesicefe wena le mfene lo. Ubuhlanganaphi ke first? Hey, hey. Msindo, angizoxabana lapha phambi kwey'ngane. Hamba uhlala phansi. Uzohlala nami. Uzohlala nami. Umncane nje wena mfana. Hey, yazi class kade ngikhuluma nabo la emnyango. Ungiphendule nje umathanda. Mfana kuthiwa uphilani se. Yini ngiyezwa nje kusho inhlokomo umsindo kwenze njani? Uthe yini? Sewubukane sengami lapha eklasini ingane. Nkosi yami, philani phela ingqwele yalesikoleni leya mfana wena omdala kunabo bonke. Uyafeyila. Uzoba right miss wena.